Hello, njani mthethwa? Ngiyajabula ngoba sengikwazi ukuthola ifoni le kade kungatholakali, ungazi uzokutholaphi. Cha Zwide, kubuhlungu enhliziyweni yami. Kubuhlungu baba kakhulu. Engikwenzile isitha sami ngiyaxolisa. Xolo dali. Mama, into ebuhlungu kakhulu kuyo yonke le nto sasami, impilo yami uyazi yonke ukuthi inzima kangakanani. Akukho ongakwazi, akukho. Mina kimi dala impilo kunzima uyazi, kuze ngibe la ngikhona nje uwena ongisizayo, uwena ozamayo. Angingixolele sasami. Xolisa kakhulu ma. No, mina angixoli, angisho lutho ngoba ngilimele. Ngifuna into engiyifuna, ngifuna ukulungisa umuzi ehambe eyoboshwa, eboshelwe izono zakhe, cause mina angisakwazi ukuhamba, angisakwazi ukusebenza, angisakwazi ukwenza lutho. Nginey'ngane mina kufanele ngiyisaphothe nani nani. Manje nami ngicela ukulungisa ukuthi aboshwe. Ayikho uxolo lakhe engizokwazi ukuthi ngilimukele njengamanje mina.